uMr Peter umbulela uMafinyela wamfaka etoilet washisa evidence. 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 uMafinyela bekunya uPepboy ntwana segas fede let me take you back yonke lento ingakaqali esigela beka smart scientifically nangemethi lezi sithola boma 97 out of 100 uthe makafika ku matric wakhetha ukuyeka ngoba ithama selibhodile manje ekhaya kuyahlushekwa. Mafinyela waqala ukubhema igada shoza amshele ekhambeni kwesikhathi ngisho nenyawo ubhebeka ibhema washintsha uMafinyela nasemzini bamxoshile emphakathini sekuneruma nje lokuthi bamloyile. Impintshi zakhe siqedile isikela sebayambona bathi uMafinyela usedle dustbin sekayatshontsha ayisekho indaba yakhe nomphakathi unokumshaya ugcine edibana nenkalo yomthetho wathola ukufahla. After 4 years waphuma uMafinyela sekagrand bamuse rehab wahlanganisa impilo all together wathola isipani kwelinye ibhunu ufede lamqasha for Solanka ejardini bekaspana ezigarden fede waphusha maka eplazini uhamba ngebhunu waspana uMafinyela wamithisa sekanencu. uMr Peter umbulela uMafinyela wamfaka etoilet washisa evidence. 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 Friday morning Mafinyela uyavuka as usual ubheke esipanini yavalelisa incosi nomamakhe nasi isikhaftini ngiyabonga dala wathatha ibhayisikili waqonda eplazini. During the day yaspana uMafinyela as usual ibhunu lathi bheka Mafinyela ngisaphuma usela iwane ejardini sekayasikhuphula wavuka iqunga nje wacabanga ukuyobhathula lebhunu lina something endlini engayiqubula alinga uThembi ex convict ngoba izokushintshe wangena uMafinyela ekamereni la Mr Peter wadibana newashi likanokusho legolide wacabanga ukuliqova kodwa waphinde wasola walijikisa. Wangena uMr Peter wambona uthe sazama ukuchaza bamfaka ibullet ekhanda sometime vele wadaka uMr Peter wamthatha ngebody bag wayomfaka in the backyard wamqoba ngemishini umzimba wehla in 2 pieces waqede wamfaka emaplastikini wadriver wayethoilethelwa umgodi wayomchitha. Wafika umfazi kusasa nencosi sekulambekile uMafinyela kabuya ngespanini isikhathazekile ibhunu lathi izolushayisile since avayile lona liqava ukuthi ikhambani kafikanga kanjani. uMafinyela is a missing person kuze kube namhlanje. uMr Peter got away with murder sangafahla. uMafinyela is a missing person kuze kube namhlanje. uMr Peter got away with murder sangafahla. uMr Peter umbulela uMafinyela wamfaka etoilet washisa evidence. uMr Peter umbulela uMafinyela wamfaka etoilet washisa evidence. uMr Peter umbulela uMafinyela wamfaka etoilet washisa evidence. uMr Peter umbulela uMafinyela wamfaka etoilet washisa evidence.